uyakhala uNjoko. Uyakhala uNjoko uthi kunomadida kahle mayelana nesiginci sakho ukuthi saphele laphi. Uyabhala uNjoko kuma social media ukuthi waboleka uMthandeni isiginci kodwa manje isiginci sakhe asikazi sibuyele kuyena. Kunama videos ethu ke si Black Life TV ebekade siloke siwabuka nje and siyambona uMthandeni eshe stage ukuthi wena mfana awulethe la lesiginci ngishaye noma ngingasazi ukuthi esaba. Kungenzeka yini ukuthi lesiginci lesakhuluma ngaso uMthandeni isona isiginci sikaNjoko? Mhlawumbe mawukuthi babukela ikhono besazi isiginci sikaNjoko noma wasibona ukuthi sasinjani kulama video sonikhombisa wona ozosho ukuthi hayi uNjoko sambona thina eshaya isiginci esinje nalesiginci leseshawa uMthandeni futhi sasinje asho ukuthi hayi ngenzeka ukuthi isona. Kodwa ke into ekuyiyona edida kakhulu ukuthi ngenkathi uMthandeni esephuma neqembu lakhe akubonakala ukuthi isiginci sisuke siphethwe isiginci sikabani ngoba isiginci sisuke sesifake esikhwameni. Kungenzeka yini mhlawumbe ukuthi isona lesiginci ekhulunywa ngaso noma akusisona sekuyisakhe phela uMthandeni phela akekho wabona ngempela ukuthi nena nanku ke manje i-crew yaMthandeni ifaka isiginci enakusisona lesiginci lesi. Ngicela ukuthi nibuke wonke lama video le bese niyasitshela nini ukuthi nicabangani ngesiginci sikaNjoko. Kungenzekani ukuthi isiginci sikaNjoko sagcina sesihambe mhlawumbe nomunye wabalandeli wayethu leli siginci noma mhlasimpe kunjengoba esho uNjoko einkundleni zokuxhumana ukuthi cha yena isiginci sakhe wasiboleka uMthandeni okuchaza ngakho ukusho ukuthi mhlawumbe isiginci sakhe gcina kuMthandeni. Ngicela ungitshela ukuthi ucabangani ngokuthi nje uvele ucomment la ku section box isizuvu lakho. Njenge Black TV sanithanda kakhulu babukele emakhaya and sibonga ukuthi nihleze nivulela uhlelo lethu sonibona ngisho ilandelayo. Yeah.